Amahubo 91 yena owakhile ekusithekeni koPhezukonke nohleze emthunzini kaSomandla uthi kuJehova uyisiphephelo sami nenqaba yami noNkulunkulu wami engimethembayo ngokuba yena uyakukhipha ogibeni lomncuphi nasobhadaneni olubhubhisayo ngeimpaphe zakhe uyakukusibekela uphephele phansi kwamaphiko akhe ukuthembeka kwakhe kuyisihlangu nehawu awuyekwesaba ivuso lasebusuku nomcibisholo ndizayo emini nobhadano lihambe bomnyameni nesifo esibhubhisayo emini enkulu bayakuwa bayizinkulungwane ngaseceleni kwakho nabayizinkulungwane eziyishumi ngakwesokunene sakho kepha kuyakufinyelela kuwe uyakukubuka njengamehlo akho ubone ukuphindisela kwababi ngokuba uthi uJehova uyisiphephelo sami oPhezukonke umenzile abe inqaba yakho awuyakwehlela wena ngokubi nesifo futhi siyakukusondela etendeni lakho ngokubuya kuyalezi ingelosi zakhe ngawe zikulondoloze eindleleni zakho zonke ziyakukuthola ngezandla ungaqhuzuki ngonyawo lwakhe etsheni wena uyakunyathela ingonyama nebululu unyathele phansi ibhongo lengonyama nodrako kodwa akukho lubo kuyakusondela eduze kwakho ngoba umenzile uNkulunkulu waba isihlengo sakho waba isihlangu sakho uNkulunkulu nawe ngezikhathi zonke akayakushiya akayakudela akayikulahla lo uNkulunkulu esemkhonzayo phakathi nobusuku usuke nawe akashiyani akadelani igama lakhe ngusimakade umdala weinsuku uNkulunkulu nathi ngezikhathi zonke abanye bambiza uJehova Emmanuel ngoba uyinkosi enathi uba nathi abantu sebeshile bonke futhi engasideli lo uNkulunkulu